Singomakhanya sesithathe isinqumo sokuthi khumu kulento yokuthukana nani. Asisathuki umuntu manje. Akekho nje. Inhlamba nje sihlukene nayo for good. Awusobuye uphinde ngikhipha nelilodwa izwe libabayo ngomlomo wami. Inhlamba nje awusobuye uphinde ungizwe ngithuka. Zingane zakwethu seningaba kwethu nonke nina ngomakhanya. Phinde nje ngithuka inhlamba ngicela nalabo abebe enjoy inhlamba bangixolele nje. Phinde ngithuka inhlamba. Ekseni ngenze ivideo la ngathuka amakwelekwele. Bekuyivideo yokugcina ngci. Kodwa ngixolisi kuwo wonke umuntu esengake ngamthuka, angixolisi nje sidalo. Kuwo wonke umuntu ebengisamthukile angixolisi. Lezo nhlamba enganithuka ngazo zigcineni lapho ngakunina. Ya. Angisezothuka muntu, ayisekho futhi enye inhlamba engizoyi-eda kulesi enganithuka ngayo. Salani senibamba lezo nje ziphelile manje inhlamba. Nami angisenazo inhlamba, ngikhathele ukunithuka sengiyekile nje. Ya, sengiyekile phela sengusomabhizinisi manje na. Sekumele kushintshe nendlela engiyiphatha ngayo nako social media la. Ngigeze yonke into ngigeze. Namavideo lawo enhlamba kusamele ngiwaseshe wonke nje, ngiwadelete wonke. Kwelami ipage ayosala-ke emapagini enu ngoba benihlezi ningidownloada njalo ningidownloada. Anginandaba-ke naloko ngekho epagini lami. Kodwa nje ngifuna ukuniklina nje nonke nje nisuke kimi. Ngeke ngisayithuka nje inhlamba. Angibongeke ithuba.